Imini yesabatha ibenhle wabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi umvuzo wokuhlubuka uNkulunkulu. Amahubo 83 verse 3 to 4. Ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho. Baceba ukulwa nabafihliweyo bakho. Bathi wozani sibaqothule. Bengabe besaba isizwe. Negama lika Israel lingabe lisakhunjulwa. Amen. Le ncwadi engiyifundile isiprofeto senkosi uDavid. Owasiprofetha abantwana bakwa-Israyeli besahamba noNkulunkulu. Nesizwe sisahlangene. Emva kokubusa kwenkosi uSolomoni, isizwe sakwa-Israyeli samhlubuka uNkulunkulu. Sasesehlukana kabili. Kwaba umbuso wakwa-Israyeli nombuso wakwaJuda. Kodwa umbuso wakwa-Israyeli wahlaselwa ngabezizwe bawuqeda. Abakwa-Israyeli baba sekuthunjweni. Umbuso wakwaJuda waba khona cishe iminyaka engu-150. Umbuso wakwa-Israyeli sewaphela. UYeshua wazalwa nombuso wakwaJuda sewehlulwa. Usungaphansi kwesizwe samaRoma. Njengoba sihlale sikuveza lokhu, enqotshweni kwamaJuda ngamaRoma ngo-70 AD, abezizwe bahlangana base beyiqeda ngamaCretes inkolo kaMose, okuyinkolo kaJehova. Sase siyafezeka-ke isiprofeto esithi, bathi wozani sibaqothule, bengabe besaba isizwe, negama lika Israel lingabe lisakhunjulwa. AmaJuda ahlakazeka umhlaba wonke, kodwa amaningi abalekela eWest Africa, abasezweni elalibizwa ngeNegroland, lapho ababa zigqila zezizwe ezahlukene. Encwadini yakhe ethi From Babylon to Timbuktu, uProfessor Rudolf Winster uthi, kuDeuteronomy 28 verse 64 kuthi, Ujehova uyakuhlakazela ezizweni zonke, lapho uyokhonza abanye onkulunkulu bemithi namatshe, ongabaziyo wena nokhokho bakho. Uyaqhuba uProfessor uthi, lesi siprofeto kanye nezinye eziqukethwe kuDeuteronomy 28 verse 15 to 68 zehlela amaJuda amnyama emva kokuba behlubuke uNkulunkulu. Izizwe eziningi zenza amaJuda amnyama izigqili. Amadodana kaIsrayeli asabalalela kuwo wonke amazwekazi omhlaba. Amen. Uma kuDeuteronomy 28 verse 15 to 68 uJehova wayebhekise kithi sizwe esimnyama, kumele siuhlole lo mbhalo bese siqhamuka nekhambi lokwesusa lesi siqalekiso esisembethe. Kodwa ngaphambi kokuba sibuke iziqalekiso, sizoqala siveze izibusiso owathi uJehova zosehlela uma singamhlubuki. Lezi zibusiso sisithola kusukela evesini lokuqala likaDeuteronomy 28, lapho uJehova ethi, kuyothuma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqikelela ukugcina yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla. uJehova uNkulunkulu wakho uyokuphakamisa phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyokwehlela uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. uJehova uyokwenza izitha ezikuvukelayo ukuba zihlulwe phambi kwakho. Zokuza kuye zivela endaweni eyodwa, kodwa zobaleka ngezindlela ezisikhombisa. uJehova uyoyala isibusiso sibe phezu kwakho, nasezinqolobaneni zakho, nakukho konke okwenzayo. uJehova uyokwenza ube isizwe esingcwele, njengoba afunga kuwe. Uma ugcina imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho uhamba ngezindlela zakhe. Bonke abantu bomhlaba bayobona ukuthi ubizwe ngegama likaJehova, bakwesabe.
uJehova uyokuvulela indlu yakhe yengcebo, anise izulu ezweni lakho ngesikhathi esifanele, abusise wonke umsebenzi wezandla zakho. Uyokwetsheleka izizwe eziningi, kodwa ungetsheleki lutho kuzo. uJehova uyokwenza ube inhloko, ungabi umsila. Uyoba phezulu kuphela, ungabi phansi, uma ulalela imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho engikuyala ngayo namuhla, uyigcine uyenze. Amen. Sithe isihloko salentshumayelo sithi umvuzo wokuhlubuka uNkulunkulu. Sesizivezile zonke izibusiso uJehova owathi zosehlela uma silalela, sibuye sigcine yonke imithetho yakhe. Kodwa samhlubuka uJehova, sangayigcina imithetho yakhe. Ngokukhulu kunganaki sayilahla yonke imithetho esesigabeni sokuqala sokudumisa uJehova, salandela amasiko ayizimfundiso zabantu. Sazichitha izimfundiso zikaMose noYeshua ngokukhonza uJehova. uYeshua kuMathewu 15 verse 6-9 uthi, nilenza ize izwi likaNkulunkulu ngenxa yosiko lwenu. Bazenzisi u-Isaya waprofetha kahle ngani lapho ethi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Bangikhonza ngeze, befundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Amen. Lapha sibeke obala izinto owathi uJehova uyosenzela zona, uma silalela sibuye sigcine zonke izimiso zakhe. Manje sesiveza zonke iziqalekiso owathi uJehova zosehlela, uma singawugcini wonke umthetho wakhe. Entshumayelweni edlule ngithe kumele sihlukanise umthetho osesigabeni sokuqala uthi, ubothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Nomthetho osesigabeni sesibili uthi, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Umthetho osesigabeni sokuqala uma siweqa, nguNkulunkulu kuphela okhathazekayo, ngoba sisuke sichitha umyalo wokudumisa yena yedwa, engabathinti abanye onkulunkulu. Umuntu uba ngongcwele uma egcina imithetho ekuLevi 19. Kodwa umthetho osesigabeni sesibili uma uweqa uhlaselwa ngomphakathi, uJesu uhulumeni, ngoba ngokweqa lo mthetho kuhlukumezeka wonke umphakathi. Ayikho inkolo engavuma ukuba ubulale, udlwengule, webe, wenze noma isiphi isenzo esihlukumeza umuntu. Kodwa awukwazi ukuba ngongcwele uma ungawugcini umthetho osesigabeni sokuqala, ngoba iwona kuphela ngawo esidumisa uJehova. Mhlabe izizwe besifundisa ukuthi umthetho kaJehova uyisivumelwano esidala, babe sihlubula ekudumiseni uNkulunkulu wethu. Kodwa uYeshua kuMathewu 5 verse 17-18 uthi, umthetho kaMose nabaprofeti umi ngunaphakade. KuDuteronomy 18 verse 9-14 kokunye uJehova uthi, ungalokuthi ufunde ukwenza izinengiso njengalabo bezizwe. uJehova wazibala zonke izinengiso ungabhekekile ukuthi umuntu oyisikhonzi sikaJehova azenze, yize zivumelekile kumasiko ethu. Kodwa okufanele amakholwa aqonde ukuthi ngokuzinikela enkolweni ekhonza uJehova yedwa, uvuma ukuthi umthetho kaJehova ungaphezulu kwamasiko esizwe sakho. Le mikhuba noma amasiko anqatshiwe nguJehova atholakala esizweni sethu. Lokho kuyasifakazela ukuthi thina siseyileso sizwe sakwa-Israyeli, ngoba izinengiso ezikuDuteronomy 18 verse 9-14 owathi uJehova akazifuni zitholakala esizweni sakithi.
Uthi-ke uMose uJehova wazixosha phambi kwa-Israyeli lezizwe ezazenza lezo zinengiso. Lapha sikhuluma ngenkolo kaJehova owayehlisela okhokho bethu ngoMose. Okuthe uma efika kithi uShembe wayivuselela ngamavesi 3 kuya ku4 womthandazo weSabatha. Lapho ethi, mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo emkhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akayi kuyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilalela imithandazo yakhe nigcine. Le inkolo kaMose okuthe uma iphela emva kwaYeshua kulesi sizwe sakithi yavuselelwa nguShembe. Kodwa lokho akusho ukuthi abakwezinye izinkolo baphoqelekile ukuba begcine umthetho kaJehova. Kodwa sonke thina esingaphansi kwalenkolo kaJehova kumele sikugweme okuyisinengiso uNkulunkulu, ngoba kwelizayo sokwehlulelwa ngokuthi sisesemhlabeni asimhlubukanga yini uNkulunkulu ngokuchitha imithetho yakhe. Ake sizwe ukuthi ziqalekiso zini uJehova owaziletha phezu kokhokho bethu nenzalo yabo uma ingasahambi ngokwezimiso zakhe. Kulesahluko amavesi amaningi ngiweqile ngase ngithatha aqondene nokuhlukunyezwa kwethu ngabezizwe. KuDeuteronomy 28 verse 15 to 51 uJehova ngomlomo kaMose uthi, kuyothi uma ungalaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqikelele ukugcina yonke imiyalo yakhe nezimiso zakhe engikuyala ngakho namuhla, zonke lezi ziqalekiso zokwehlela zikusibekele. uJehova uyokwehlisela kuwe isiqalekiso, ukudideka nokusolwa kukho konke okokwenza, uze ubhujiswe ushabalale ngokusheshsha ngenxa yobubi bezenzo zakho ngokuba ungishile. uJehova uyokwenza izitha zakho zikunqobe, uyakuzihlasela ngandlelanye, ubaleke ngezindlela eziyisikhombisa. Yoba into esabisayo kuyo yonke imibuso yomhlaba. Isidumbu sakho siyoba ukudla kwazo zonke izinyoni zezulu nokwezilwane zomhlaba, akukuba bikho uyosiphazamisa. Awuyi kuphumelela ezindleleni zakho, uyacindezelwa kuphela, uphangwe, kungabi bikho umuntu oyokuhlenga. Inkabi yakho iyohlatshwa phambi kwakho ungayidli. Izithelo zomhlabathi wakho na wonke umphumela ukusebenza kwakho kuyodliwa isizwe ongasazi, wena ucindezelwe kuphela, uchotshozwe insuku zonke. uJehova uyokuyisa wena nokhokho bakho esizweni eningasazi, niyokhonza lapho abanye onkulunkulu bokhuni namatshe. Uyokuba yinto esabisayo nesika nombhinqo phakathi kwezizwe zonke lapho uJehova uyokuxoshela khona. uJehova uyothumela kuwe isizwe esivela kude ekugcineni komhlaba, esihlwitha njengokhozi. Kuyoba isizwe ongawuqonda ulimi lwaso, isizwe esibuso baso sigcwele ulunya, esingenandaba nomuntu omdala naluzwelo komusha. Siyokudla isithelo semfuyo yakho nomhlabathi wakho uze ubhujiswe. Asiyokushiya okusanhlamvu size sikushaye sikubhuqe. Amadodana akho namadodakazi akho ayakunikwa ezinye izizwe ubuka ngamehlo akho. Amen. Akudingekile ukuthi ngichaze umbhalo ngombhalo wokusho uNkulunkulu ngesiqalekiso ezokwehlela labo abahlubuke uJehova, ngoba uNkulunkulu akangatheksanga, kodwa ukukhuluma kwakhe kuqondile,
akudingi ukuhunyushwa. Esizweni esimnyama kunezifundiswa eziningi zezenkolo nabafundisi abaningi abaneziqu zenkolo, abanye bangodokotela bemfundo ngokwezenkolo. Ngokwemfundo yabo, abaphathi bezwi likaNkulunkulu bayakuphika yini ukuthi lezi ziqalekiso zibhekiswe kuyisizwe esimnyama? Ujehova uqalekise okhokho bethu njengoba uProfessor Winston esho. Uma bengakuphiki, bathi yini engesusa lezi ziqalekiso kithi ukuze kubuye izibusiso esiqale ngazo? Ubani ongaphika ukuthi lokhu kugqilazwa yizo zonke izizwe kungumvuzo esiwemukeliswe nguJehova ngokumhlubuka sikhonze abanye onkulunkulu? Abathi asiyo inzalo kaIsrayeli abalethe ubufakazi obucacile, ngoba ne-DNA ivuna thina. Uma kunjalo, abezizwe bathunywe nguJehova ukuba basenze izigqila zabo, ngoba simhlubukile. Abezepolitiki bahlale belwa ngokuthi sicindezelwe ngabamhlophe, kodwa abafuni ukubhekana neqiniso lokuthi siyajeziswa, ngoba sephula isivumelwano esasisenze noJehova. Pho ubani ongasikhulula uma sishawa nguNkulunkulu? KuDuteronomy 28 uNkulunkulu uzibale zonke iziqalekiso ezosehlela ngokumlahla, simlahlile nempela zasehlela. Asizibuze ukuthi kuliphutha likabani uma siyilento esiyiyo, siyisiga kuyizizwe zonke. Iphutha lethu. Simhlubukile uJehova, wabe esethumela zonke izizwe ukuba zisigqilaze. Yinye indlela engenza ukuba uJehova asilwele ezitheni zethu, ukuba sibuyele kuye, sihambe ngokwezimiso zakhe owasifundisa zona ngenceku yakhe uMose. KuNehemiya 9 verse 1-9 kwathi uma abakwa-Israyeli sebebona ukuthi uJehova ubashile, babuyela kuye ngemithandazo nangokumdumisa, bavuselela yonke imithetho kaJehova abasebeyilahlile. uJehova ukubeke ngokusobala ukuthi uma simhlubuka uyosiqalekisa. Ngakho-ke asikho isidingo songazibuki thina, kodwa bese sisola izizwe ezithunywe nguJehova ukuzosigqilaza ngoba simhlubukile. Njengoba esho uShembe kuHlalelo 120, asikho esinye isisekelo sokukholwa kuma-Afrika kuphela ukubuyela kuJehova oyisibani sethu. Inkosi ibusise izwi layo. Le ntshumayelo iyatholakala kuFacebook no-YouTube othi Rempanza NCG.